ukubulala khona bafuna ukuyibulala mangasikho lokho khona yabo Abdul angazi ukuthi mhlawumbe ama-Pakistan nani ayacula kosama angisahlele ecula mhlawumbe ngo-1 ngo-3 ngo-5 like nje kancane siyacula lezi zinto zabo manje ahlele ecula so nje akufundeki mhlawumbe yikho nje singaphasi kahle ngiyadlala okay nithini-ke okay wamuhle makoti wami kodwa indaba ziningi. To be honest, it's kind of hard to like because you are not responding to my comments. How sorry Mbali, I'm so sorry. Ayo so qaqile. Yes, angithi nina texting ngifake headband. Yeah, ni texting ngifake headband ngaqaqaye mina futhi ngimtshelile umama ukuthi ngithini. Sina bullish. Sadla nani. Kungcono safe. Yay. Njani ngiyaphila mthembiso njani? I love you. Hey, thank you very much. Okay, guys, please follow me. Please like the live. Please send gifts. Okay, oh my god, anikho safe lab. Yo, asikho mana safe yezidla xoxele mina ntombazane. Asikho nje safe. Asikho. Khona it's a nice race, yabo. Yeah, right. And this is siseduze yabo nebishi. Siseduze nezitolo la kuyakwazi uhamba ngenyawo uyothenga. Mhlawumbe masubuya thothi uphethe la kanzima. Then you call an Uber. Asimanga yo. Love this girl, guys. Love you, boo. Thank you very much, Beverly. I love you too. Thank you guys for following me. Now, usushaya ngebhomu umhonqo. No, angidlali ngempela. Okay, noma ufuna ngitshela ukuthi ngihlala lapho khona uzobona ukuthi la dangerous ngempela. Thank you Andile. Thank you very much. Ngathi namanga nje I swear on my life. Guys, mina ngisazi nami isibhami leso. Isona yini leso? Angisazi mina noma hayibo guys. Kodwa bese kunomsindo yazo isibhami. Sabe ngisho kulunga ukuthi. Thank you the girls for the gifts. Please don't say school. Okay. Thank you very much. Amathanga akho. Yo, ay. Yabonje Nina. Nicole. Thank you Lisa. Yabonje Nicole. Gizogu. Shy. Wish I could be pretty like you. You are pretty, I'm sure. Guys, do not compare yourself to other people. And I'm sure there are many girls that are prettier than me. And Mina, I do not compare myself. I do not compare myself. Because I know I'm that girl. Okay. Serious, next one. Okay. Yabo, ungayicompare guys nabanye abantu because kuyohleli kukhona umuntu omuhle kunawe emhlabeni. And nami I know ukuthi there are a lot of girls who are prettier than me. Abame kahle futhi okudlula mina. So, thank you mama. Thank you very much. So, ngisuye ngazi ukuthi okay. And futhi ngisho ukwabona nonabona labantu lawa ukuthi maye mahle endaweni mhlawumbe ngakubo mayisefika mhlawumbe kwenye i-area la khona amanye amantombazana amahle avela ayitshele nje. Oh guys, avela ayitshele nje angakwazi ukuncomana nje acabanga ukuthi ingakubo la. Guys, eThekwini mahle amantombazana amanye fresh bese ngathi ageza ngamadana nonxoxele mina akudlalwa nje eThekwini ngixoxele
akudlalwa nje. Ingane ibe njani futhi ibe bomvu. Yezwani usho ukuthi yes sis. As a fresh ingane. Ibe yihle ingane ngintshele nina. Hey. Hey nina, ngathi aningizwanga kahle. Yo mahla amantombazane ngaphandle. Mina understand bese umuntu ongakwazi ukuncoma ngempela ukuthi kusuke kwenze njani enhlizweni yakhe. Umuntu nje ongaloya kahle kahle. Umuntu ongazi ukuncomana. Ungakwazi nje ukuncomana. Okay, ngithini ke lana ke? Manje awusabi like manje. No, I'm not scared because yabo angikho outside. Ngisendlini. Unless kuzongena ibullet la ewindini. Ayike ngizosaba ke lapho. Ngizothutha ngitshela umama. Okay, hi guys. Hi. We radio straight. Ngi radio. How wrong is that? Wrong. Guys, ningalali niyezwa. Mhlawumbe late ngizo-edit umama. And no, le live le serious. Okay, ayikho serious. Kodwa kumele ukuthi ngibe ngedwa kule live le. Then le landelayo la kuyaphoqa. Excuse, le landelayo kumele ngizofaka umama. 360. 360. Ngizokushaya. Smile sakho ndani. Guys, thank you very much. Yazi ngiyangiblushisa. At what time? Mhlawumbe ngabo 10. I don't know. I'm not sure. Uma ngajoya nawe ngagada ngibe igadi yakho yo umhle ntombi. Guys, thank you very much. Thank you for following me. Thank you very much. Guys, keep liking the live. iPhone 16 uzoyizwa ngendaba. Sure man. Ngifuna iPhone 13 Pro Max. Ngifuna 16. Ngifuna iPhone 13. Yazi ngicabanga trade ina le iPhone 14. Trade enough. Oh. iPhone 13 Pro Max. Yeah. Cause ngathi shooter kahle. Awuhlobene no esihle. Ubawo esihle. Kanti when is the Bible study? Kade siqedile lo nto. Please say my name 3 times. Ndlondlo. Okay, siyakuthanda nomuhle noma kusamthanda endungumama oqo. Ungumama oqotho. Thank you, Melissa. Siyabonga. Thank you very much. Okay, guys, I have to love and leave you. Yes, thank you for supporting me. Guys, I keep Bible start. How so I keep Bible start. So senzela umama. Ningamtsheli nani. Ne iPhone 14 Pro ishutha kahle. Guys, mina ukuthi ne iPhone 14 bathi ishutha kahle. Ngathengela. Ngiyabonga. Ngifuna iPhone 13 Pro Max. Okay, ngifuna iPhone 13 Pro Max cause yabo ngayibona. Yabo into masuyibonile guys. Wayibona ukuthi nawo manje. It's giving. Please don't go. Okay. Hi Katlego. Nayo shutha kahle. No women formed against me shall prosper. Okay. Please install a frontal. Ngifuna ukuyithenga. Yazi ngifuna ukuthengani? Ngifuna ukuthenga water wave. Ngithi. Into engizongena yona. Ngoba ngithi. Ngigqilaza front aliyam. 24 inch. Yes, water wave. Nithi niyangibingelela ngithi. No, please. Nithi niyangikhulumisa. Ngithi. Bese nithi athi umuntu ethi hello enhle ngithi hey.
Oh my gosh, who is that? Nithi. Ngithi nje mina uthi how at least ucokuma la ngithi no girl, you have to book an appointment. Tshela. Ha. Angazi kahle ngithi. Ngintshele, ngime ngahlahle ngisho ukuhleka ke lapho. Please, do you also go live on IG? I have 9.6k followers. Thank you, Andile. 9.6k. Again? Simon. Kamu John. Oh, when Sasino and the Tanzan and calculate. Chinyo bani? No. No. Yeah. What? Lande I'm gone. Landa ba? Kurun? I'm tired. Yeah, Sapumi. Oh, okay. Yo. Sure. Where were we? Okay. Mangiba. Angingeke nje ngize ngibe live IG. Mhlawumbe abantu abangabuki live yami bengaba u10. Ngixele mina IG mfethu wamabhedi mfethu wamabhedi IG. Wamabhedi. Okay. Next time ask who to bind before putting in. Okay. Lock the door. Urumzu usaphumile and I'm not sure ukuthi uhambe naso lesikhiye so angikwazi like uzobuya mhlawumbe sezobuya. Yeah. Mosh, you're also a baddie. Sometimes I'm a baddie. Sometimes I'm not. Yabona nje namhlanje. Yo, ngathi ngizonibamba inkunzi nonke. Ngathi nje ngizonibamba inkunzi. Siye wena khipha la imali. Guys, please follow me. Please follow me. Okay, guys, mina ngisazi manje seniyangibhora. Sengifuna ukuhamba. Ngiyadla phela lingibhora, angeni izinto ngibhora. Okay, uma ngenza ivideo kusasa, mhlawumbe ngiwasha inwele zami, ngizenza, nizo like ish kusasa ngiyafunda. La ngenzani iphepha? Hey. Ngiyantshela. Ngitshe ukuthi ngiyazi. Ngiyezwani? Ngitshe ukuthi ngiyazi. Enhle sewudumile ne? No. I'm not famous. I love your hair. Thank you. Awusemhle Ntsokazi. Thank you very much. Ngikubonile ML. Ngempela. Advice please. Ngani ngini advise ngani? Oh, okay. Ngine advice for girls. Yes. Eyoqala ukuthi guys, please do not introduce us to the life you cannot maintain. Ayingathangizwa. Ngathangizwa. Ngithi mina into yabo nje uthini for example. Ukuthi if yabo wena siyafika la sonke bese mina ngiphuma eLundi yabo. Ekhaya futhi asihluphe, ekhaya si right ngixoxele yabo. I'm not boasting, but ekhaya yabo si right, siyasurvive. Okay, survive like siphila right. Siyasurvive yes. So, bengisho ukuthi ngeke mina ngithi ngisuka eLundi kade yabo ngiphila ka right. Mangifika la ngizenza umuntu orich manje yabo. Sengibhizi ngithenga ama frontal nga 4. Okay, ngithenga ifrontal January. March sengithenga ifrontal
nje sengomafrontal mina yey bese sengibusy yimini ngishama out guys. If ungakwazi uku-afforda a certain life ungakwenzi lokho, yabo ungakwenzi ngokuthi nje for the name of e-content, for the sake of e-content, yeah, for the sake of e-content ungakwenzi lokho to impress other people. No, don't do that. Do not do that. Cause yabo mina ngidume ngani? Ngidume ngokuthi mama ngi-advise, yabo, ngokuthi mama ngi-advise athi ngane yami ufike rest in ilokho engidume ngakho. Ave ngidume ukuthi sengibhizi namafrontal. Okay, angisho ukuthi kuyabheda, but if ngizothini uku-afforda akumele ukuthi njengoba mina ngihola u-NSFAS bese ngibhizi ngithana namafrontal, angisenayo imali yokudla, sengibhizi ngicela abantu la rest. No, ungayenzi lonto leyo, ungayenzi. Qhubeka nje mfethu uma ukuthi uyilukela isinuphu sakho uyinwele. Mina anginankinga, mina ngiyasiluka nesinuphu, yabo, cause anginandaba. Ngiqoka noma mfethu mina ngithenga kwashina, angeke ungithole anginalo ngisho igama, ngisho iteki Air Force noma Air Force 1 noma anginalo. Yes, and angake ngimisele ngokuthenga cause ngili-afford ngaphandle uma ngathola i-book allowance. Mhlambe ngangizothenga kulokho manje ngathenga i-laptop. So guys, ngiyanicela guys, cause amantombazane agcine yabo senza into e-wrong ngokuthi nje afuna uku-maintaina a certain life ekuma-level aphezulu. Uyibona ukuthi yabo le sponsorishiwe-ke le mpilo le. Lo muntu siyamazi phela efika. And lento le ingenisa ney'ngozini ey'ningi guys, cause siyabona amantombazane, angisho ukuthi kurong ukuphuma ebusuku, no, akukho wrong, but ungaphumi ngoku. Uma mhlele ngitshela futhi ukuthi if uya kwi-groove mhlampe noma uya mhlampe uyayikhipha, ungabi nama-expectations ukuthi mhlampe khona uguy who will cover your bill. No, wena kumele uhambe unemali yakho, mhlampe usho ukuthi ish guys so budget, yabo mfethu, yabo uthi uma uhamba mfethu lapho ukhipha ifoni mfethu ubala ukuthi ish yabo uma ngifaka le mocktail noma i-cocktail, okay, kwabaphuzayo, mangifaka le mocktail, cocktail, mangifaka lo juice lo, noma ngifaka le milkshake, mangifaka le pizza le kuzoba imalini, yabo uhamba ubudgetile. Ma ukhona uguy-ke o-insistayo ukuthi no, I will cover the bill, ay sekukuye bese uyambuza ukuthi why ufuna ungikhokhela, ufunani, yabo. So nje ngicela ngempela ukuthi nje yabo mfethu amantombazane agade ngempela. Angisho mina ukuthi wrong la, like angifuni ukujaja abantu, yabo, ukuthi akusamele uhambe ebusuku mfethu umuntu indlela akhulise ngayo, yabo. Kodwa yo guys, nibheke ningahambi ngokuthi ayi Sophia sibone ukuthi obaba bazosiphuzisa. No, akukho right lokho, akukho safe, akukho safety guys, akukho safety. Yeah, akukho safe guys. Sorry, bengicela. And enye advice bengingayisho, no, sengikhulume kakhulu. Wathi sibuke ukuthi abantu bathini. That's why kumele othisha kumele bese ndiphe wasublasha imali. Okay, with your beauty you just gained a follower. Thank you very much. Thank you very much. Facebook account, yes, ku Facebook ngu-Enhle Masango, ku Instagram yilolele gama Elmina Bani. And please guys follow me, please, I'm begging you. Hawumkhaya mina edlebe isigodi. Yes, angikwazi but yes, yabo nje munga mfethu, right. I don't understand your language but I love you. Hey Adrian, thank you very much. Yo guys, nami isingisi yangihlula like hey klani sisingisi ngisikhipa mase kushubile, yabo
But mase kushubile. Makumele ngiconstruct a sentence as if I have to construct a sentence. Yo, kuyashuba. Guys, English is very hard. You have to think before you talk. Ngiyadla phela guys, Ela uzogana ubhuti ekhaya uzilale usizalele ingane ezinhle njengawe please. Ngajabula mina ngisafuna ukuba nemali. Ngisafuna ukuba nemali yami. I want to be independent so that I do not depend on a man, because men will leave you. Men will leave you. My daughter will leave you. A boy will leave you. Don't say lipolo. Ha. It's not nami nginalo. Shame. Ngathi abakuzwa. Yes, Zinhle. Yes. I like how true you are. Uqinisile ungazifaka ezintweni ongeke uzimele. Mfethu, hawe mangaze ngithi mfethu kanti unkosami usisohloniphekile. Ngiyakazi ukuthi yabo anginaza like angiyazi iminyaka yenu yabo. So manje ngirefer ezimfethu ngisengakudelile. Ngiyaxolisa yabo. Kodwa ngempela lo futhi khona la eThekwini sokuthi umuntu uzohamba mhlawumbe eyozayi usubu mfethu yo futhi nje guys, we have to love ourselves ngempela. Because kushubile yabo nje kule generation le guys, kubi. Mina nje bengathanda nje amantombazane focus esikoleni. Afunde guys. Noma kunzima guys. That's life. It's always gonna be hard. Okay, not always. But most of the time it's gonna be hard. Andy thina ke asikwazi uba consistent. Asikwazi. Kusese ngiyafunda njalo nge-library. Yo guys, no. Nami nje ngifuna impela a lavish life angikwazi. Okay. Mina ngithanda umntwana umuntu. Thank you very much. Okay guys, ngizonishiya ke. Ngisazoposta noma ngithola 10 likes. Yes, it's all about consistency, darling. That's true. Yes, ngempela nolo. It's true, guys. It's true. Ungumzulu noma uyixhosa? My mother is Zulu, my father is Xhosa. True story. Yes, guys, please follow me. Hey, Aintley, your hair looks so healthy and cute. Thank you very much. But I beg to differ. Ngokuthi ku healthy. You guys, mina ngibona yazi fragile nje. Kodwa ngiyabonga. Okay. Ngikubonile e-ML library namhlanje ngikubuke njalo. Ngiyabonga guys, thank you very much. You are humble, shame, respect. Thank you very much guys. Ngiyabonga. Yabo, awekho ama compliments engiwathanda njengomuntu like obona mina my physical appearance. Yabo, fana nomfana othi mayekushela guys, I really hope umama akekho la. Fana nomfana mayekushela athi waze wamuhle mama in ay mina ngikuthatha serious because a lot of people said that to me. Yabo, and they are still saying it. Yabo, so umuntu engimthatha serious umuntu othi yo mfethu, you are very humble, mfethu, you are so respectful, mfethu. Yabo nje umuntu okhuluma yabo ethi yo mfethu indlela ogqoka ngayo yahloniphekile. Okay, sometimes phela kuyakhombisa nami ukuthi no, this is a child.
yabo ngizogqoka vele crop top. Okay, ukuthi into emfishane ngiyithandi yabo. Angijudge umuntu ogqoka into emfishane, guys. You all look good in them. Kodwa yabo, kodwa bengisho like ngisho ngami ukuthi yabo ngiyayigqoka impela izinto like ezinde nani kodwa phela nami kuyasho ukuthi ngiyingane because ngiyabagqoka crop top yabo nani kodwa ngithi wait till I get my money. I'm gonna slay. Woo! Cannot wait. Ukuthatha isibongo sakho bandla. Okay. So wena sishama umdala. Hey Omphile Ati. Hey, I will send some money. Send. Who is stopping you? Yes, no sale. Yadlala. Why ungaphenduli ama message wami? Pepi is ain't. Excuse. Yabo guys, man khalela ama DMs uthi angaphenduli. Ngiyengaphenduli. I'm sorry to say this, but iqiniso because maningi guys. Njalo daily hleki nama message anginayo. Kungcono ko Instagram na ku Facebook cause awajwayele ungena. Kodwa ku TikTok maningi. So wena umuntu omuhle. Yes, Lwazi, how are you? Hey, Lambo and I do my Coco WhatsApp, please. Hello, hi. Why abafana sebezokushela kanjalo? Yeah? Ama results win. Guys, njalo ahloniphaneni. Azi ngeke ngibone nje ukuthi phela ngizothini because sometimes sengabantu abadala. Yabo ama results wena. Guys mina ngisiwe wena. Yabo. Like mhlawumbe uthi ama results we-8. Mhlawumbe yabo ngabe kungcono. But ama results wena. Yo guys, kubhlungu lokho yabo. Angikuthandi. Nalabo bathi kuhle lokho guys. No. Let's be respectful towards one another. Can I be your status viewer? Ooh, no. Wow, nice. No, Gamo, no. Yebo. Ukuthi ngithanda WhatsApp wami yabo mase ngibona ukuthi ama contacts amaningi ngiyaqala ngiyadelete. Ayi ngoba abantu angibathandi because mina ngiyithanda impilo yami private. Yabo lokho engisuke ngikupost, lokho engisuke ngifuna ukuthi nikubone. Yabo. So ngifuna ukuthi nikubone. Yabo. Yeah. Ukuthi nje izinto engifuni guys ukuthi mhlawumbe ngizonikhombisa ekhaya. Nithi yabo kwakuhle. Mhla yasho indlela sekhaya sihlale emkhukhwini silethi hayibo kanti kwakabanje usuka ngamngani wakhe angithandi lezo zinto lezi yabo angithandi like as much as ngi almost popular la ku TikTok kodwa ngiyithanda impilo yami private cause ngizontshela mhlambe yabo lama content ama boyfriend la mhlambe uthi ngizoshisa ne boyfriend yami angisho ukuthi nginayo ngishisa mhlambe ne boyfriend yami mhla sisixabene la mhlambe sesingazwani mhlambe sesihlukene senginomunye sekuthiwa hawu ushintsha abafana in yabo guys. Yeah, papa yini guys, mami yangibiza. Bye guys, sicane ngifollow ukugcinayo.
you look so different than how you look in the videos. Go to Samuel. Thank you. Thank you, thank you, thank you. I'm not playing cards, but somehow I found a queen. Any makeup suggestions? How guys ngiyangicela yazi ngempela sacela ukuthi niyo comment lapha niyoba mention like mention the brands, the makeup brands. Ngicela niyo mention. Ningasho ukuthi no muhle without makeup. No guys. Yabo ngenza ukuthi ngithole mhlawumbe ama-gig, mhlawumbe ngisponsorishwe abo ama-brands, mhlawumbe ngenze ama-collaborations, into kanjalo yabo. Nami angiyisebenzisi makeup angiyifaki. But please ngicela ngenzela leyo nto leyo. Niwa mention no Maybelline, L'Oreal, bani. Yabo into kanjalo? Yes, please. Manje enhle ukhulele esilungwini noma emakhaya njengami. Ngikhulele emakhaya ntombazane yami. Khulele emakhaya ngixoxelwe maZulu, weMageba. Ngikhulele nje ekhaya, emakhaya. Olundi emahlabathini. Olundi olumahlihli ngixoxele mina. Ngitshele. Okay, guys, bye-bye. Yes, bye-bye. I love you all. Thank you for following me. And what product do you use for your hair? Yo, mina bengiqena ukwenza ikhanda. Bengifike nje bengigcoba noma yiphi hair food, but now sengizame i-MPL. Yabo. Guys, okay, bye-bye. Yes? I love you so much, guys. Ubhale kahle kodwa. Guys, kushubile ngifuna uqhama. Uma wakho live? No, guys, uma ngizom-add mhlawumbe ngikhathe 10 ngizomu-add, I promise. Yeah. Bye-bye.